Ashu. Awudlala phela Rosh. Mamfethu ngisabala la. Hayi wena slow. Hayi kazi yazi kade ngicabanga la. Cabangani manje mfethu? Uthi njengoba kuzi birthday yami yabo. Sure. Skiphe no 200. Sengutshwala kube mnandi yabo. Singinenyama. Kunina kodwa. Sikhiphe imali u200 for ukuthenga utshwala. Mina ngeke ungibone ngenza lokho. Abathi uthanda semncane ka utshwala buyabiza manje hayibo. Nami yamali ngithenga utshwala mina ngeke. Hayibo. Lokho. Kahlana U200 hayibo imali just encane nje kanjena. for udakwa. Hayi mina khohlwa mina mfethu sengamane ngithathe lo 200 ngihambe ngiyonikela ngawe esontweni mfethu ngivula indlela zami. Indlela evalo ubani unganikela ngo200 Kuyafana. esontweni. Na uzobunikela ngawo etshwaleni. Iyafana lento. Kuyafana ke. Niyakula nini? Ngcono mfethu uyithathele u200 mfethu uhambe uyonikeza mfethu loyo mfundisi lo ayidlela imali. Ngeke ngamane ngidake. Hayi ngeke. Wena ngudake lo 200. Ngcono mfethu unikeze umfundisi awuthandaze. Ubona kuza nephasi kucabangana notshwala umuntu mfethu abe sesontweni.